inhliziyo yenu ibingavuthi yini phakathi kwenu lapho ekhuluma kithi endleleni, nalapho esivulela imibhalo na? NgokaLuka 24:32. Ungacuba ngokuliveli ngokungasheshi kakhulu. Umzuzu nayo Jesu uyalususa njalo usizi nenkathazo, uyaluxosha uvalo. Ngingenwe ukwethaba nanxa ngimbheka-ke, ubuhle balomhlaba ngishayindiba. Umzuzu nayo Jesu khangela uthandanalo, ngilethe njalo kuye usizi nemithwalo. Ngangidinwidlela aphela amandlanya, kuyongisiza impela umzuzu naye. Sengathi ngibe nawo mihleni yonke yami, umzuzu nayo Jesu ekuhambeni kwami. Engikufisayo impela-ke yikho, kuze kube phakade ngihlale naye. Engikufisayo impela-ke yikho, kuze kube phakade ngihlale naye. Ithina kwabasiwe kukaLuka 24:32. Ngaphansi kwesihloko esithini? Abafundi abaya eMawusi. Leso sihloko esikhona. Basho omunye komunye, inhliziyo yethu ibingavuthi yini phakathi kwethu lapho ekhuluma kithi endleleni, nalapho esivulela imibhalo na? Base besuka ngasona leso sikhathi baphindela eJerusalema, bafumana abayi-11 nababenabo behlangene ndawonye. Bathi impela iNkosi ivukile ibonakele kuSimoni. Base belanda nabo okwenzekileyo endleleni, ukuthi yaziwa kanjani yibo ekuhlephuleni isinkwa. Lapha uJesu Kristu waye ebulewe, so amadoda ayahamba ayabaleka lapha eJerusalema, ngoba bonke ababelandela uJesu Kristu bahlakazeka bebaleka ngoba bezawubanjwa babulawe nabo. So manje uJesu uhlangana nabo endleleni, bayahamba bahamba baxoxa ngale ndaba le evelile. Seyafika kubo uyababuza ukuthi nixoxa ini, indaba zini lezi enizixoxayo?
bathi wena ngowakuphi ongazi ngezinto ezenzakaleyo. uJesu bambambile bambulala. So manje uJesu Kristu ngoba abamboni, amehlo abo aphuphithekile, bengoba na even before wayehamba nabo, behamba naye, kodwa bengaboni ukuthi bahamba nenkosi uqobo lwayo. Bukuze kubona abanye abantu abale kude namadimoni abona ukuthi lo uyinkosi yamakhosi. So manje lapha ulokhuzana uJesu ebona lapha unumber 31 uthi amehlo abo ayesivuleke, bamazi wayesenyamalala kubo. Uma besahamba bekhuluma ngalezi ndaba lezi bangaqondi, uJesu wabavula amehlo ukuthi babone. Base ngasathi bese baqala ukuthi kumbhekisisa ukuthi ubani uJesu besikhuluma naye, wabe sebenyamalele ngasekho phakathi kwabo. Bajika babuyele emuva eJerusalema bayohlangana nabanye abafundi bakaJesu abayi-11 babelapho. Basho noSimiyoni asho ukuthi umbonile, uvukile uJesu, ubonakele kuSimiyoni. Base nabo balanda indaba yabo ukuthi simbonile ekhuluma nathi. Okwenzekileyo endleleni ukuthi yaziwa kanjani yibo ekuhlephuleni isinkwa, ngoba bebengazi ukuthi nesihlephula isinkwa esiyizwi likaNkulunkulu. Baqala bavuleka amehlo ukuthi babone ukuthi bakhuluma noJesu. Kodwa manje ngaleso sikhathi leso wavele wanyamalala phakathi kwabo, ayobonakala kwenye indawo, ngoba wayengasavuki ngomzimba lo obanjwayo ukuthi abantu bakwazi ukuwubamba, besevuka ngomzimba kamoya. Ingako uThomas bakathi uyamlukuzana, uyambamba, wathi ungangibambi, angakayi kuBaba kuyozibonakalisa ngisiveze kuye, ngoba wayesevuke ethuneni enqobe ukufa. Ingako namhlanje sisakholwa uyezwa sisibali, ingako namhlanje sisakholwa uJesu Kristu. Ingako namhlanje siya esontweni ukuthi siyokhumbuzana ngokuthi uJesu Kristu wazalwa. Njengalesikhathi samanje sesikhumbuza ukuthi uJesu sazalelwa umntwana uJesu Kristu. Lo mntwana lo wayekhona before, kodwa ngokamoya kaNkulunkulu wazalwa futhi umuntu ukuthi azoba njengathi abantu, sikhulume naye. Ngoba ukube kade eze ngomoya wasezulwini, akukho umuntu obezakuma phambi kwakhe akhulume naye. Uzabe esabeka, ekhazimula, kungakhulumeki naye. Kodwa manje wafanele ukuthi abe umuntu phakathi kwabantu ukuze bazokhuluma nabantu. So manje lana usevukile ekufeni, ngoba wabatshela ukuthi uzokufa ngosuku lwesithathu uzovuka. Kushuthi uvukile, unqobile ukufa. So bayabaleka abantu bezindaba zaziwa yonke umuntu. Makwenzakele indaba, wonke umuntu uyakhuluma ngayo. Njengabo laba ababili babeya eMaus bebaleka lana, uhlangana nabo endleleni njengoba sekhuluma nabo. Base bavula amehlo ukuthi baqale babone lethi bathi kanti sikhuluma noJesu. Mabathi bayambhekisisa, akasekho lapho phakathi kwabo. So yingako sicula, sihlabelela, sibonga, sidumisa uJesu Kristu, ngoba akekho umuntu oke wafa wavuka wabonwa ngabantu waphila njengoba uJesu Kristu wafa wavuka waphila, wahamba amalokuzana izikhathi la emhlabeni 40 days 40 days evukile, njengoba siba ne-Ascension Days. uJesu wasekhuphukela ezulwini, ebuyela lapho abefela khona. Manje ngingakufanele sihlale simdumisa. Manje angazi wena umncane kangaka ungafuni ukuya esontweni, ufuna ukuyodlala njalo nangesonto, okanye uhlala la uvulela iTV, kulale ngitshelile ngomgqibelo ukuthi siya esontweni kusasa, futhi uvuke ugeze. So wena ufuna ukwenza intando yakho nentando kaSihle la endlini yami. La endlini yami sikholwa uJesu Kristu, uye obusayo ngaphakathi kwakini, uye osenza ukuthi sibe namandla okuthenga ukudla. Ukhona osebenzayo la ngaphakathi kwendlu?
Ukhona umuntu osebenzayo la ngaphansi kwendlu? Akekho. Kodwa siyadla, sinokudla, siney'nsipho zokugeza ngoba uJesu Kristu uyasinakekela. Sambonga uNkulunkulu. Amen. Amen. Manje yilo lokuthi umzuzu naye uJesu uyalisusa uvalo, usizi nenkathazo, uyaluqosha uvalo. Ngingenwe ukwethaba nanxa ngimbheka-ke ubuhle balo mhlaba ngishaya indiva. Umhlaba muhle, unezinto zawo ezinhle ezimnandi, kodwa uma ungayawuphikelela ngalo mhlaba lo uzazithola usezeni. Umzuzu naye uJesu khangela uthando analo, ngilethe njalo kuye usizi nemithwalo. Nxa ngidinwa indlela aphela amandla nya, kuyongisiza impela umzuzu naye. Uma ngiphela amandla ukukhonza kuJesu, uma ngihleli naye uyongisiza, angipha amandla ukuba ngimkhonze. Sengathi ngibe nawo mihleni yonke yami umzuzu naye uJesu ekuhambeni kwami. Engikufisayo impela-ke yikho kuze kube phakade ngihlale naye. Sengathi ngibe nawo emihleni yonke yami umzuzu, ngihlale noJesu, ngihambe noJesu. Uthe engikufisayo impela yikho kuze kube phakade ngihlale noJesu. Ngoba kungeke kungisize ukujabula isikhashana, ngijabule isikhashana ezweni ngoba izwe liyadlula nento zalo, kepha amazwi kaNkulunkulu azoloko emile, awayindawo awadluli kuze kuphele umhlaba. Amen. Amen. Sihlala phansi umzuzu naye uJesu uyaluzusa njalo usizi nenkathazo, uyaluxosha uvalo. Ngingenwe ukwethaba nanxa ngimbeka-ke ubuhle balo mhlaba ngishaya indiva. Umzuzu naye uJesu khangela uthando nalo, ngilethe njalo kuye usizi nemithwalo. Nxa ngidinwa indlela aphela amandla nya, kuyongisiza impela umzuzu naye. Sengathi ngibe nawo mihleni yonke yami umzuzu naye uJesu ekuhambeni kwami. Engikufisayo impela-ke yikho kuze kube phakade